Good afternoon, sanibonani. Ninjani niyaphila? Nibingelela mfoka Mkhonza. Ngiyanibona niyangena la Nkosinathi. Mr. MD Silwane, Zakhe Mngoni, ngiyakubona la. Langamandla. Nawe 2059. Ngenani bafethu. Kumele sikhulume lapha ngezinto ezisithinta kakhulu eSouth Africa. Kodwa ke angikwenze kucace ngizodiscussa iMK Party. I'm being specific la kunento ebaluleke kakhulu engicabanga ukuthi kumele siyixoxe ngeMK Party. Ngenani bafethu. Kunento ebalulekile kumele siyikhulume ngeMK Party. Engicabanga ukuthi ufuna sibe aware ngezinto ezithile njengoba kwenzeka lezi zinto ezenzakalayo ku MK Party. Ngiyabonga ke bafethu ngokuthi ningene la. Nokuthi nisubscribe ku YouTube. Ngiyabonga kakhulu. Bafethu. Hey. Ngike ngenze ivideo izolo ngicanthi niyibonile abaningi benu. Njengoba ngikhuluma ngendaba eyenzeke eParliament ngesikhathi uPresident Zuma eseBurkina Faso. Isinqumo esithathwe uleader weMK Party ubaba uJohn Hlophe oleader eParliament. So keep umama uColin Makhubela. So ngiye ngathi kule video yami angithanda ukuthi si-speculate noma ngi-speculate ukuthi kungani ekhishiwe kulesikhundla, because ama details ukuthi wenzeni besingakanikezwa wona. Into nje yashiwo ukuthi ukhishiwe eParliament, kwase kuvezwa ukuthi esikhundleni sakhe kufakwe uHonorable Des van Rooyen. So yiloko engikushilo ukuthi asingagxili sikhulume into esingayazi noma si-speculate. Ebusuku bayizolo ke ngicabanga ukuthi sonke sibonile ukuthi kwenzakaleni kusihlwa izolo ngesikhathi ubaba uPresident Zuma esefika ethatha le decision enkulu kangaka yokuthi amise emsebenzini yena uqobo lwakhe uleader weMK Party eParliament ubaba uHlophe. Engicabanga ukuthi indaba enkulu le etrendayo futhi kakhulu nje ekhulunywayo kuwo wonke ama media platforms. Engicabanga ukuthi abaningi abazonda iMK Party nabazonda umsholozi bayisebenzisa manje njengethuluzi labo lokulwa neMK Party. Bayisebenzisa njengethuluzi labo lokuthi ba decampaign iMK Party. Manje ngakho ngithi angikwenze lo live njengamanye ama comrade esinawo kuMK Party senze okusemandleni ethu ukuthi si defend iMK Party, si defend nabaholi bethu ikakhulukazi ucommander wethu babu umsholozi. Sakungumlando ke ukuthi ioffice lika President Zuma ngomlomo kaBaba uMagasela Mzobe likuvezile ukuthi ubaba uHlophe umisiwe emsebenzini yakhe yonke yokuba ileader eParliament, kanjalo nokuba second deputy noma deputy president weMK Party umisiwe nje kuyo yonke imisebenzi yakhe. So mawubheka le letter ebhalwe ioffice lika President, ithi le letter unikezwe i-precautionary suspension. Unikezwe i-precautionary
suspension ubaba uHlophe. Kwaphinde kwavezwa ke futhi kancane noma kungangenwanga deep. Kwavezwa kancane ukuthi into emenze wanikwa le suspension ukuthi uthathe isinqumo sokumisa uSoswep noma uChief Whip we-MK Party eParliament ngaphandle kokuconsulta ne-leadership ye-MK Party yonke iphelele. Lokho esikubiza nge-collective leadership. Azange kube i-collective decision. So in short azange consult ngokusho kwaleya ncwadi. Manje ngifuna sikhulume ngalokho. Ngoba manje sekubonakala kunabantu abaningi even ngiyabona na ku-MK Party ukuthi lento ibathusile baphatheke kabi and everything. Kufuna ukuthi sikhulume ngayo ke manje. Stile nayo ngqo. Ngoba abanye bacabanga ukuthi i-MK Party lento eyenzayo noma lento eyenzile kubaba uHlophe yinto engafanele, into engekho fair, into okuthi kufanele ubaba uZuma solwe ngayo. Uyabona? So manje ngifuna sikhulumeke le ndaba. Sibuyele nje emuva kancane ngamabomu. Ngifuna sibuyele emuva kancane ngamabomu. Bafowethu, ake ngiyichaze i-precautionary suspension ngoba kufanele ngiqale khona lapho. Makuthiwa ubaba uHlophe unikezwe i-precautionary suspension. Yebo ngiyazi abaningi benu bayazi ukuthi kusho ukuthini, kodwa ngamabomu nje ngizoyichaza bese siyaqhubeka. Makuthiwa ubaba uHlophe unikwe i-precautionary suspension ngokuthatha lesinqumo senzile. Kusho ukuthi umisiwe okwesikhashana, temporary. Umiswe okwesikhashana. Uma ngabe unikwa i-precautionary suspension, usuke ungapanishwa mangayibeka kanjalo, akusiyo i-punishment leyo. It's not a punishment. Kusuke nje kucelwa ukuthi sicela uke ubuye ngapha eceleni kancane sisafuna ukuphenya ngale sinqumo osenzile. Bambeke nje eceleni isikhashana esincane ukuthi bafuna ukuphenya ngale sinqumo asenzile ukuthi ingabe besifanelekile yini for some reasons. In short kusazoba nalento ebizwa nge-investigation, formal investigation. Kube ne-hearing. Kuvele ukuthi kwenzakaleni kahle kahle azafika kuleso sinqumo leso. Akapanishwa ubaba uHlophe. Asiyeke lento ku social media yokukhuluma amanga ukuthi ubaba uZuma uthatha i-action yokupanisha ubaba uJohn Hlophe. No, akampanishi. Uma ngabe bakhuluma abantu bathi useyamjikela. Yengake lethe ubaba uThoni Yengeni vele ngoba usefuna ukumkhafula njengabanye baphambili. No, ubaba uZuma azange ampanishe. I-precautionary suspension ayisho ukuthi uyapanishwa. Unikwa nje isikhathi sokuthi ake siphenye le decision, then after sekutholakele ke about leyo decision bese ke kuyavela ke ukuthi i-punishment inesidingo yini, khona nokurong okwenzile and stuff. So far ayikho into errong ngokuthi ubaba uHlophe unikwe i-precautionary suspension. Nothing wrong at all. Ngithanda ukuveze lokho. So i-precautionary suspension kufanele ibe short. Kuzoba isikhashana i-leadership ye-MK Party izohlangana ngokusheshsha maduze i-investigate le matter bese iyaqhubeka indaba iyaphambili. Kucace ukuthi ubaba uHlophe uyaqhubeka neParliament futhi uyaqhubeka ne-Deputy President. Konke lokho kuzovela ku-investigation. So ngithi ake ngikuveze lokho ukuthi i-precautionary suspension njengoba suspendiwe ayisho ukuthi uZuma useyam-attack noma uyamhlasela. Indlela okufanele kwenziwe ngayo uma kunesinqumo esithathiwe okuwukuthi kuney'nsolo, suspicion, kuney'nsolo zokuthi leso sinqumo esithathiwe
by i-parliamentary leader uHlophe mhlawumbe asikho right kuzophenywa lokho ngithi ake ngiqale lapho. So number 2 engifuna ukukuveza la sohlezi sikhumbuzana bafethu, sohlezi sikhumbuzana ukuthi i-MK party angeke uze uyifanise namanye ama-political parties akhona eSouth Africa, ngeke. Ngizoyibeka izathu khona manje. Masingafanisi i-MK party namanye masingafanisi i-MK party nabo ANC nabo EFF nabo DA nani cha. Ihlukile nje, unique. Kungani ke ngithi unique MK party mayenza izinto ngoba phela ngiyabona laba campaignayo bathi hayi lento lena i-stockfel and everything. Ngifuna ukukuvezela ke le stockfel ukuthi kungani sihlukile kulawa amanye ama-party ene kungani umholi we-MK party uBaba uZuma enza ngendlela ehlukile kwamanye ama-leader amanye ama-political party. Funa sikhumbuzane lento sihleze siyisho nayo uhlezi ayisho futhi ethi uma ngabe kukhona ozophambuka zizothathwa inyathelo ngaphandle kokunanasa. Ngifuna ukukuveza ke lokho ku-MK party, umisunguli we-MK party besilokhu sonke lesikhathi sonke sibizana ngokhomanda, akunjalo? Commander morning besibizana ngokhomanda kwaze kwaba ukuthi uPresident Zuma uyayisukumela le ndaba ukuthi no ayiphele indaba yabo commander kubuyelwe kubo comrades ngama-comrades because ucommander we-MK party uyedwa uBaba uZuma. Ucommander uyena commander we-MK party noma uyena muntu osinikeza i-order ne-command ukuthi nako kufanele kwenzeke. Kufanele kuhlale kula ikhanda lethu ngaso sonke isikhathi lo. He is our commander. Mhlambe singaze sidefine nokuthi commander ukuthi kusho ukuthini ngoba mhlawumbe abanye kuhle kubabalekela engqondweni noma bakulibala. Uma kuthi umuntu uyicommander, it means lo muntu une authority, unegunya phezu kwabantu abangaphansi kwakhe. Unegunya futhi ungumuntu onelungelo lokuthi anikeze ama-orders no-controla ukuthi kuyiwa le manje noma kuyiwa le manje. Unegunya, i-commander leyo. uBaba uZuma is commander. Wakwenza ngamabomu lokhu mangabe sungule i-MK party. Buka legama elithi MK party lisuselwa kuphi? Lisuselwa kwinhlangano yamasosha iMK njoba sazi ukuthi MK from 1962 or something mayisungula 61 mayisungula MK party yayivele inabo commander bayo OR Tambo, kodwa ngaphansi kwabo kwakhona ocommander abafana nabo Msholozi ababe dlulisela i-command ngathini i-command kwamanye amalungu eMK emazweni afana noMozambique nezinye indawo ehlathini noma ehlane lapho ababecashe khona betrainwa khona. So lawo masosha eMK ayelalela instruction yecommand phezulu. For example, mayethu Khrizani akwenziwe kanje manje babe ngeke baphikise because uyicommander lo muntu une-authority. Noma ngabe mhlawumbe unombono wakho, mhlawumbe wawungaba nenhlanhla mangabe unenhlanhla ukuthi uveze umbono wakho ukuthi no commander mina ngicabanga ukuthi, kodwa wawungenalo ilungelo lokuthi ungaphikisa ucommander wakho. uBaba uZuma uyenze ngamabomu MK party ukuthi ibe ngalendlela eyiyona because uma ubheka kwamanye ama-political party kugcwele kakhulu ama-rights in excess, kugcwele kakhulu le democracy ngokweqile kangangokuba kuze konakala izinto kugcine kungasacaci nokuthi ubani ngempela oholayo la noma ongumholi, ngoba wonke umuntu ubeka phambili ama-rights wakhe than izwe. uBaba uZuma uphusha indaba ye-patriotism for your country, ukuthanda ngenhliziyo yonke izwe lakho. Uyayizwa leyo nto? Ukuthanda ngenhliziyo yakho
yonke izwe lakho. Ungabeka ama rights wakho kuqala bese kulandela izwe lakho. No, beka izwe lakho kuqala bese kuba ngama rights wakho. Yiloko ubaba uZuma zama ukusifundisa kona ukuthi iSouth Africa yonakele injena nje yingoba sekuqhakanjiswa kakhulu ama rights namalungelo. Akusekho i-command ekhona ukuthi izinto kufanele zihambe. Ake uyithathe lento kanje ngikwenzele example ekhaya mangabe ekhaya kuthiwa ubaba akasenagunya noma akasahloniphekile ukuthi kwenzakalani kulelo khaya. Wonke umuntu uyazenzela nje kuba kamachansi. Ikhaya nilelo kusengaqhubekani kube ikhaya lelo elingenamthetho. So ngizama ukukuveza la ukuthi ubaba uZuma mangabe ngithi uyicommander ye-MK Party, it means he's the final decision maker of the organization. Lokho kufanele sikwazi sonke njengama MK Party. Kwanamhlanje mhlambe singabuka ukuthi lento yenzeke kubaba uHlophe. Yenzekile nakwabanye before ubaba uHlophe. Abanye bangaphandle ku-MK isikhuluma. Abanye yenzeka kubo bayisola babuya. Bazithoba babuya ku-MK Party. Bake basuswe ezikhundleni zabo. Kodwa babuya basangiluka babuya futhi ku-MK Party. Uyayizwa leyo nto. So ngizama ukuveza ini la. Ngizama ukuveza ukuthi ku-MK Party ubaba uZuma ufuna ukugcizelela ukubaleka kokuthi ake sibeke izwe kuqala. Ake sibeke i-instruction ye-commander asiguide. Sibelieve kuye, simethembe futhi ukuthi this guy or this man ngathini une patriotism, ulwela ukuthi kulungiswe izwe. So ngaleyo ndlela vele uzokwenza ama decision anzima angeke athandwe ngabaningi ngoba iningi labantu selajwayela ukuthi into ebalekile ama rights namalungelo. Yes, abalekile bafowethu, but ama rights namalungelo buka asibeke kuphi njengamanje eSouth Africa. Sikhuluma nje khona manje kunabantu okukhulunywa ngabo ukuthi benze ubugebengu. Labo bantu labo benze lezi zinto abazenzile ngoba bekholelwa ukuthi banamalungelo noma ngibanjwa ukuthi ngigangile. Kodwa ngizoli-applya ilungelo lami ngiphume kule nkinga engikuyo. Uyayibona? Izwe balibulala izwe kanje bathemba ama rights wabo. Uyayizwa leyo nto. So ake ngikuveze nje lokuthi uma ngabe ubaba uZuma kuthiwa manje uyena othatha i-decision yokuthi amise ubaba uHlophe. Masingayibuki lento ukuthi kukhona i-personal agenda anayo against ubaba uHlophe. No. Akanayo i-personal agenda against ubaba uHlophe. No. Ubaba uHlophe makukuthi kukhona imistake eyenzekile kuzovela kwi-investigation ezokwenzeka. Njengamanje umisiwe nje kuphela. Then kuzohlangana i-leadership kubhungwe ngale ndaba kuthathwe i-decision. Engicabanga ukuthi nengimthembayo futhi ubaba uHlophe ukuthi matured, experienced, angeke azafane nabanye sibaziyo ukuthi mangabe kuthathwa ama decision anje bavele bese bayacasuka, bayadinwa, bayaphuma, yabona, bayaresign. Part of ukuba yisosha emzabalazweni, part of ukuba yisosha i-discipline. I-discipline ihlanganisa yini? Ihlanganisa ukuthi kufanele uvume ukusolwa. Kufanele uvume ukusolwa. Uma ngabe usolwa ngento ethile, kufanele ubuke lokho njengendlela ukuthi uyakhiwa. Wakhiwa i-leader kuwe ezoba strong ukuya phambili. Ngicabanga ukuthi ubaba uHlophe unako lokho noma uzoba nako njengoba kwenzeke lesimo lesi esikhona njengamanje. Asazi ukuthi yini mhlawumbe yenza ukuthi athathe leya decision. Uzoyichaza phambi kwe-leadership ukuthi kwenzeke 1 2 and 3 ngagcina ngifike kuleso sinqumo and stuff. Uzokuveza konke lokho i-leadership ye-MK Party izobe iyasho ukuthi la nala mhlawumbe akuhambanga kahle uthini ngaloko naye deliberate and then i-decision izokwenziwa. Njengamanje akuna decision eyenziwe ngesinqumo esenziwe ubaba uHlophe sokumisa umama uColleen Makhubela afake honorable Van Rooyen. Uyayibona?
So yiko nje ngithi kulaba abathi uZuma soqalile, no, uZuma wenza umsebenzi wakhe as a commander of the MK party. Uyabona nje mangabe sibuyele emuva sikhumbula ngesikhathi se MK siyazi ukuthi kwakhola abantu abafana nobaba uR Tambo ewucommander waye MK, kodwa obaba uZuma babesebenza ngaphansi kuka OR Tambo, babethola ama-instructions ku-OR Tambo. Uyayizwa leyo nto? Nabo mangabe befika kubantu abangaphansi kwabo lapho bebekwe khona ukuthi bakhomande khona, labo bantu labo abafana for example nabo baba uBheka Icele, ngoba usekushilo vele ukuthi ucommander wakhe kwakuZuma, kwakufanele bazithobe kucommander wabo uMsholozi, naye uMsholozi ezithoba kucommander wakhe ongaphezulu uOR. Iyona ndlela iMK party engakhona leyo manje. Namhlanje ubaba uZuma ucommander lapha phezulu, ngaphansi kwakhe ubeka amanye ama-leaders kuma-province. Thina esingaphansi kwa lawo ma-leaders kufanele submit, sithanda noma singathandi, kumele submit ku-command yabo. Badelegatiwe, badelegatwa ucommander omkhulu uMsholozi. Okusho ukuthi uma mina ngithi angeke ngize ngimlalele ucommander noma i-leader ebekuba uMsholozi ukuthi mina ngibe ngaphansi kwayo, it means automatically sengidelele the main commander phezulu. So ngizama ukuthini manje, sengiphumile kule ndaba yababa uHlophe, sengikhuluma general ukuthi asingayibuki indaba ukuthi lapha phezulu kuphela, even lakithi at provincial levels sibekelwe abantu abasilidayo lapho. Kufanele ukuthi sizifundise, sizijwayeze futhi ukuthi lawo ma-leaders wethu kumele sizithobe kuwo. The time sizithoba kuwo sikhombisa ukuthi sizithoba ku-main commander ophezulu. Nabo futhi labo sizithoba kubo akufanele benze ukuthanda kwabo, kufanele ukuthi bathole instruction from ucommander above uMsholozi, bese badlulisela leyo command kithi lapha phansi, nathi sizithoba. Singaphikisi into eziningi, sibakholelwe ukuthi bathunywe uMsholozi labantu. Injalo nje bafowethu, kufanele yonke into ihambe ngolayini. Uyayizwa leyo nto? Kufanele yonke into ihambe ngolayini. Angeke size sithi thina hayi thina silalela uMsholozi kuphela, sifuna uMsholozi kuphela, sihlonipha uMsholozi kuphela. No. uMsholozi ubeke noma udelegate amanye ama-leaders ukuthi asihole lapho sikhona. Konke siyazi futhi hayi ukuthi asazi, kufanele sizithobe kulawo ma-leaders. Uma senza kanjalo sibona sathi sihlonipha yena. Uma sidelela laba abadelegateile ukuthi basihole, shothi naye siyamdelela, asilalele instruction, asimbheki njengocommander phela ngoba bathunywe uye labantu. Uyayizwa leyo nto? So i-patriotism, ngiyaliphinda legama, i-patriotism iyona ubaba uZuma azama ukusifundisa yona ukuthi ibaluleke kangakanani. Yini patriotism? Patriotism is the unconditional love for your country. Uyayizwa leyo nto? Is an unconditional love for your country. Ukuthanda izwe lakho ngisho noma ngabe sekwenze njani, ukuthi mina ngizolwela izwe lami, ngamane futhi ama-rights wami mangabe kufanele anyatheleka, angamane anyatheleka, as long ukuvikeleka izwe lami. Yiloko uMsholozi azama ukusifaka kuko. Angazi ukuthi abantu bayakuqonda ngoba ngazi ukuthi abanye mhlawumbe aba-understand ukuthi kusho ukuthini uba yimember ye-MK. uMsholozi ubuye eBurkina Faso khona manje, ebeyohlangana noTraore. uTraore uyawazi umlando wakhe, ngeke ngayenza ivideo, ngabuyela ubheke kuma-video ami engiwenzile recently. Ngiyenzile kancane i-brief ngaye kulabo mhlambe ukuthi abazi ngoTraore. uTraore uthathe ilokhunjana izwe laseBurkina Faso komunye umholi uDamiba waseBurkina Faso, ngalento abayibize ngecoup d'etat, shokuthi amasosha athathe amandla kumholi wangaleso sikhathi ngoba bembona ukuthi engathi akasayidrive kahle lenqola
ye country ukuthi yendaweni right bathatha amandla ngaleyo ndlela. Futhi uMsholozi uzwakuveza lapho ukuthi akafuni ukuthi lento ibizwe ngecoup ukuthi uTraore wathatha izwe laseBurkina Faso ngecoup. No. Uthi uMsholozi ukuthatha kukaTraore izwe laseBurkina Faso wazi into coup ngoba abanye bathi coup d'etat. Uthi uMsholozi kwakuyindlela right yokuthi akhulule abantu baseBurkina Faso encindezelweni. Uyayizwa leyo nto? So mawungabhekana njengamanje eSouth Africa, isimo saseSouth Africa njengamanje sibonakala sisesimene esicishe sifane naseBurkina Faso. Kanjani? ESouth Africa njengamanje ngeke size sishintshe isimo sethu ngevoti kuphela. Why ngisho kanjalo? Yingoba nevoti lethu lele sithembele kulo ukuthi lizoshintsha impilo yethu njengamanje li-infiltrated ivoti. Buka indlela ama-by-elections awinwa ngayo ngendlela engekho right. Buka amawadi indlela awinwa ngayo ngendlela engekho right. Kufakwa imali, kumosheke yonke into. Abantu okufanele ngabe balida amawadi abafanelekile ukuthi ngabe balida amawadi bagcina bengawalidanga amawadi, kuwina abantu abangafanele ngoba kusetshenziswa ini? Imali. Iqiniso lelo elimsulu. I-infiltrated voting system yase South Africa. Infiltrated. So lokho kusitshelani kusho ukuthi sizohlala sisencindezini efana nale kuze kube phakade. Uma ngabe siqhubeka ngale ndlela le, shothi kunabantu abazobusa lelizwe kuze kube phakade ngoba bayakhona ukuthi basebenzise imali namandla abo ngendlela engekho right ukuze baphathe izwe. Umsholozi ufuna ukuqeda yonke leyo nto leyo esebenzisa patriotism. Uyayizwa leyo nto? Abantu base South Africa kufanele bathande izwe labo. Ipatriotism isho ukuthini? Isho ukuthi even noma ngafika abantu beqembu lepolitiki bazonithengela ijumbana, banike nemali imadlana lezi bathi mawuvote kanje. Ngoba ngizwile nje ukuthi kwezinye indawo ngama-by-elections khona nabangena namafoni lapha mangabe becrossa bashoot babuye mabephuma ngaphandle bakhombise ama-leader ephathi ethile ukuthi ngivotele, bese kuba nemali abanikwa yona noma okuthile abanikwa kona. Leyo nto leyo ibonisa ukuthi wena udayisa izwe lakho, udayisa umzabalazo, uthi wena abantu abaqhubeke behlupheke eSouth Africa. Because mawenza kanjalo uqhubeka unika amandla abantu okufanele bakhishwe emandleni ngoba sikule ngcindezi yenhlupheke nje kungenxa yabo. Wena uyalekelela kuloko. Akuyona ke ipatriotism le. Yizo zonke izinto uMsholozi azama ukuyiqeda lezi. Yingake yakubantu abafana noTraore uyothola ukuthi bona benze kanjani. Yabona? Uyabona nje kushare ama ideas and all that. Buke eRussia. ERussia namanje kulida uPutin. Vladimir Putin. Usebusa iminyaka emingaki eRussia? Nama ngazi. Kodwa ngenxa yokuthi une patriotism nabantu baseRussia futhi baya understand ukuthi kungani kufanele aqhubeke eyilida leya country because he's patriotic. Uyalwela izwe lakhe, akathengeki kalula uPutin. Bathi abanye dictator because yonke into yenziwa uye, ama decision final enziwa nguye, everything. But i-dictatorship yakhe yenze i-country yaseRussia yahlonipheka. Hloniphekile iRussia in the whole planet. Khona manje sikhuluma ngeBurkina Faso. uTraore uthathe nje manje ngo-2022. Buka iBurkina Faso. Yizwe elihlonishwayo njengamanje eAfrika. Kubukelwa kulo. Umsholozi uzama ukwenza the very same thing eSouth Africa. Ufuna ihlonipheke iSouth Africa. Ayihloniphekile iSouth Africa njengamanje. Yingakho even mawubheka negilamkhuba nabantu nje abafuna ukuzokwenza noma yini, country yokuqala abayicabangayo mabefuna ukuyoganga bacabanga ngeSouth Africa. Beza la bakhona ukungena kalula eSouth Africa without proper paperwork sebangaphakathi. Mabefika futhi la ngaphakathi benze noma yini in the country.
under i-leadership ekhona njengamanje sithi sine leadership esiphethe kulelizwe ezivikele kodwa asivikelekanga kulelizwe. Nani niyazibonela bafethu. Umsholozi uzama ukuphusha izinto ezifana nalezo ukuthi ziphele. So le MK party le engiloku abantu begxeka uZuma this uZuma that. uZuma unento emhluphayo ngaphakathi bafethu. Uhlushwa ukuthi izwe lethu uyalibona ukuthi inkululeko ebebathi bayilwela ngalesa sikhathi asikayitholi ngokugcwele. Yingakho njengamanje kufanele ngawuhlele ekhaya udlala nabazukulu bakhe kodwa usamgwaqweni wehlenyuka ulwela thina. So lama decision aloko ewathatha ubaba uZuma ufuna ukukufaka emqondweni wethu ukuthi yebo sinamalungelo sinama rights kodwa musani bantu base South Africa ukubeka ama rights wenu phambili nibeke izwe ngemuva. Bekani izwe phambili kuqala bese kuba ama rights wenu ngemuva. Iyona into ezoshintsha isimo salelizwe leli. Uyayizwa leyo nto? Iyona into ezoshintsha. Siyasokola siyahlupheka eSouth Africa akunathemba akuna hope. Abantu sebaze bangena ezidakamizweni, abanye bangena ebugebengwini. Kunabantu abenza ubugebengu njengamanje abakuthandi nokwenza lo bugebengu. Isimo siyaphoqa izingane ezilambile ekhaya. Fanele provide athumele something ekhaya. Wazi kahle uwrong ngalento ayenzayo. Isimo esikuso njengamanje ngenxa yobuholo obukhona njengamanje obuthengwa ngemali. Akuna patriotism. So ke ngizoyibamba la ngamabomu. Bengilapha ekutheni abantu bagxeka ama decisions athathwa umsholozi kwi-MK party. Ngithi mina njengomfoka Mkhonza umsholozi ubuyele kuma strategies abebewasebenzisa kwi-MK ngesikhathi belwela lelizwe ukuthi engathi wona azodingeka njengamanje ukuze kulungiswe yonke lento ekhona eSouth Africa. Umkhwanazi ubaba uLieutenant General Mkhwanazi nge-6 July kulonyaka waqoka ngale yandlela wafaka le uniform yakhe yaphelela le special unit task force leya laba mgxeka ngayo namhlanje bathi hayi kufanele ngabe uya lokhu njani. Yingoba wayezama ukubonisa ukuthi eSouth Africa njengamanje sidinga abantu abanjengami abaready njengami ukuthi balwela lelizwe manje. Uyayizwa leyo nto? So injalo nje abantu abafana noZuma noMkhwanazi yibona okufanele sibukele kubo kakhulu njengamanje. Kodwa abantu South Africa balele njengamanje. Balele. Ababoni. Bambalwa abantu ababonayo ukuthi izwe ngempela lidayisiwe. Siyadinga ukuthi libuyiswe. Umuntu ozobuyisa isithunzi salelizwe njengamanje osezibonise ngayo yonke indlela umsholozi akekho omunye. Yilokho nje ngakusho. Ingakho ebuya kubo Traore, ebuya kubo Russia, bo Putin because lawo mazwe nawe uhleli lapho uyayihlonipha iRussia. Uyayihlonipha iBurkina Faso. Umsholozi uzama ukubuyisa isithunzi seSouth Africa. So ke bengageqa amagula ngoba ngemuke. Bengilapha nje kutheni indaba kaBabhlophe yokumiswa kwakhe aseyithathe ngokuthi umiswe ucommander weMK party ubaba uZuma. Kusazokwenziwa investigation. Ubaba uHlophe ukumiswa kwakhe akusho ukuthi akasa uthola ifull package yakhe ngendlela nje eright ephelele futhi onke ama benefits wakhe akathathwa lutho kubaba uHlophe njengamanje. Uma nje wamiswa kwathiwa precautionary suspension uthola yonke into yakhe ubaba uHlophe. So masingenze noma sikhuluma manga sithi njengamanje ubaba uHlophe ubaba uHlophe uqoshiwe kuMK ubaba uZuma ususebenzisa ubulokhu ubulwane bakhe. No asingayenzi leyo nto leyo. Ayikho into engekho le. Ubaba uZuma sizoqhubeka si behind yena soze songena egodini because sikholelwa ukuthi uyena mholi ozobuyisa isithunzi sale country le esesilahleke kangaka. Yimina umfoka Mkhonza loyo bengingageqa amagule ngathi ngiyemuka bengidlulisa nje ukuthi ipatriotism iyona umsholozi ayiphushayo. Ungahamba uyibhekela ku dictionary patriotism ukuthi isho ukuthini, bheke no nationalism. Iyona into ebalekile leyo kumsholozi. Ufuna ukusenza sithanda izwe lethu ngenhliziyo yethu yonke. Baba uHlophe
siyamhlonipha futhi ngicabanga ukuthi kubhlungu kona ukumiswa emsebenzini nokuthi kwenziwe ama breaking news ngawe ukuthi usokhishiwe esikhundleni sakho is painful, but at the end of the day babhlophe lapho khona. Ngicela ukusho lokhu leader yami, ngiyakuhlonipha nami ngomunye nje abakuthandayo futhi abathembele kakhulu kuwe ukuthi lapha eParliament izinto uzozenza zenzeke. Ngiyacela baba ukuthi uze ungayithathi influence embi evela kubantu abazonda iMK, abazonda umsholozi, because wenza kahle kakhulu eParliament. Vele uma ngabe usebenza azokwenzeka amaphutha. Umuntu wakha indlu uthelwa udaka along the way. So kuzokwenzeka kube namaphutha, but ungagive up. Let's go. Asiqhubeke nisiye phambili. Mfoka Mkhonza lo. Ngiyanibonga ke bafethu, ngiyanibona la ningenile abanye bayakhuluma dictator uzuma no uzuma i-dictatorship yakhe noma ngabe uyi-dictator but udictator ngendlela ezobenefithisa iSouth Africa. Yiloko engakusho. Iyona leader esiyidingayo njengamanje. I-leader who has the balls, basho njalo abafundile. Kufanele ube mawuyilid ube strong njengomsholozi. Ngiyayibamba ke laba bafethu. Sengizobheka ama comments wenu. Umsholozi is our commander ku-MK Party. It's our commander. Laba mgcekayo hayi si ready somdefender futhi ngendlela ezokwenza ukuthi abantu babone iqiniso thelikuphi. Uyena president othanda iSouth Africa ngokugcwele unconditionally umsholozi. Ngiyabonga. Niphile bafethu. Sengizobheka ama comments wenu la. And then ke le live ngizoyidownloada ngiphinde ngi-upload la ukuze sikhona ukuthi siqhubeke nabangakhonanga ungena bakhona ukuthi siqoqe le ndaba iqhubeke iye phambili. Kodwa njengakusho ma MK amahle ningavuma ukudukiswa. MK Party isahamba ngendlela. Isahamba nje ngendlela. Akukho okurong. Ubaba uhlophe ngicabanga ukuthi nawe uyakwazi lokho ukuthi MK isahamba ngendlela. Yebo lapho nalapho kungenzeka kube nokuphatheka kabi kodwa MK isahamba ngendlela. Nibambe kanjalo ke bafethu. Ngicela niye nangale ku YouTube Mfoka Mkhonza TV and podcast. Fan press usubscribe ngoba kuningi esisazokukhuluma nani. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga kakhulu bafethu niphile. Thank you so much ngesupport yenu. Ngiyanibona la. Ama likes cishe 8000 hayi kusho likhulu kimi lo. Ningenile nje impela namhlanje kuhle kakhulu. Ngiyanibonga bafethu niphile umdala nivikele ngasonke isikhathi. Thank you so much.